uJesu ayenza. Hona le ntho Jesu a ileng a etsa. Ufica abafundi bewasha amaneti. O fihla ho barutuwa ba hlatswa Beshiya matsoho a bona. imikhumbi. Ba sile uJesu dikepe. bekafika Jesu ha fihla ugena emkhumbini kaSimon Peter. o kena ka hare ho sekepe sa Simon Peter. Ngirata kaSuthu uri uta ugudle kancane. Awunyakazise kancane lo mkhumbi ongenalutho. O ko o suthisetse hanyane ka lebopong. Ukuze abantu babone ukuthi ngempela unalutho. Hore batho ba bone hore ha ona letho ka hare. The minute uJesu engena eShumayela. Jesu ha kena rera. Engena nje eShumayela. A kena a rera. Umkhumbi Sekepe onoJesu o Jesu linga wa ha. attract inhlanzi. Wa hula ditlha. La inhlanzi bezivaleleke khona. Mo ditlhabine di baletse. Sesho ukuthi sekukhona ongena emkhumbi. Sa utlwa re hona le ya keneng ka Khuluma sekepe. zona zathi asondele. Hare atumele. Asisondele. Hare atumele. Asisondele. Hare atumele. Lisondezwe yini? Intere Yilo atisa. ongena emkhunjini. Ye keneng ka Umnikazi womkhumbi washamanete. Mungasikepe Uthi hlatsane. sekuphele konke. Ufedile. Kodwa uJesu ungena emkhunjini. Jesu a kena ka Uthoswe izilami. Ye utlwang lentswe la. Akholwa ongithumileyo. Atumele ho ya Unophilo Ona phakathi. le bophelo bo. Ngoba efa. Hasha. Akasaye kwahlula lo. Ayilifu. Uyaphuma kufeni. Angene kuphile. uJehova wabonakala kuye ngabona lobo busuku. Yebo. Wathi ngikuJehova kayihlo uAbraham. Yes. Ungesabi ngokuba nginawe. Yebo. Ngizakubusisa. Ngizawukubusisa. Ngiyandise inzalo yakho Ngiyandise inzalo yakho. ngenxa yenceku yakho uAbraham. Uthi uNkulunkulu Modimo o re kulonyaka lemong sena ngizawukubusisa. ke tla o hlonolofatsa Ngiyandise inzalo yakho. ke atise ditloholo tsa Unyaka hao. wokukhula lo. Sena ke lemo sa ho Unyaka hola. we-expansion. Ke lemo sa ho hola. Unyaka wokuphumelela. Ke lemo sa Uthi Jehova tswelopele. ngizawukubusisa. Jehova o re Ngiyandise inzalo yakho. atise Uma ngabe ditloholo tsa uzozala hao. kanye ngizokuzalisa kabili. Hayi bona utswela Ngikuzalise hambe, kathathu. utswela Ngikuzalise hambe, ka-5. utswela hambe. Ngibelezela ukuthi isibusiso basiza ngeke size kanye. Siyophindwaphindwa. Ngizawukukhulisa. Hodisa. Ngiyandise inzalo yakho. Ke tla atisa ditloholo tsa hao. Kulonyaka wena ongasebenzi Lemong sena ya sa sebetsa. uzoba nenkinga enhle. O tlo ba le bothata bo botle. Ngoba uzothola umsebenzi ngapha. O fumane mosebetsi ka mona. Uhambe interview. O ye interview. Bathi bayakuthatha. Ba re ba ya o nka. Uthi mawuphuma kule interview. Ha o tswa interview Baphinde ena. bakufonele ngapha. O phone